ngibingelele bafethu, ngibingelele hayi. Yesho ukuthi hayi sesivukile. Sayivocavoca lana. Nelanga liyashisa ke namhlanje. And kunendlela eziningi. Ngoba ngiqala nje. Qala lana ke mina ngithi ukuyivocavoca. Sengathi indawo yami yokukhuleka before ngihambe. Ngiconnecte yabo uyimanga ngihamba ngoba nala eminyango sihlangana na zonke izinhlobo zezingozi. So balekile konke before uhambe qala uconnecte nomdala. Connect nomdala uphinde futhi connect nalabo abala emahlombe abakuphethe. Thina ke sabantu abachuzwa. We are the chosen one. So nje if mase ngintshele impilo yami ukuthi izinto eziningi ezenzeka kumina, yabo, nehistory yami yomndeni ukuthi kwenzakalani uzugcine ochuziwe. Gcina usuchuziwe ukuthi wena kosafathi wenza ukuthi ade ngayazi yonke leyo nto. Ayimnandi impilo ngikhula. Ngithi 20 time I reach 20. Ngakhonjwa wathi hayi khonjiwe ndoda wena umuntu ofathi wenza ukuthi nokuthi. Majina ke phela thina siyayikholelwa ke la ekhaya. Kanti lithami kuvela leyo nto ukuthi mina engichuziwe. Nokungazi kakhulu ngalezi zinto. Kanti uswazi selizongena. Impilo ayimnandi lesasikhathi ama 90s. Bathi ngiyitshelile ukuthi hayi anginankinga ukuba ochuziwe. Ukuba umele umndeni. Kanti mina ngithatha kancane. Lasho uswazi. Buya sengihamba nge-wheelchair. Afizandla nezinyawo. Kodwa ngoba nakho ukuthi wena ochuziwe, you the chosen one. These people bangimela ngalendlela ukuthi izinto eziningi zenzakalile. Omunye umuntu angazabuza ukuthi kanjani. Wakwenza kanjani ukuthi wakwenza kanjani ukuthi. Nami ngangize ngibe ngithuka ukuthi kwenzeke kanjani. Kodwa uthothi ngoba wena ochuziwe, you have to go through leyo nto. Yabo. Ayilula ibhlungu indaba yokuchuzwa. Ukuchuzwa ama ancestors. Yabo. Ukuchuzwa ama ancestors akithi ngalezi ayikhathi Jan van Riebeeck wafika le genge emhlophe. Afika phambanisa zonke izinto zethu. Sasifaka ekerk, sangena ekerk. Sagcina mina I think mina ngiright ke eyami inkonzo elokhuzana eCatholic. iCatholic ayiphambani nezinto zesintu. Yabo ithina abantu esiphambana nazo. And then ke emva kwalokho hawu lasho uswazi. Ngabuya kabhlungu ngoba ngibuya ngihamba nge-wheelchair. Lahlekelwa yonke into engasengiyenzile. Impilo ayimnandi ihamba phezulu. Impilo ayihamba la esandleni sami. Phela konke wabulawa izandla nezinyawo wasala ikhanda kuphela. Wathiwa leli ikhanda ke fanele ilona efathi lisebenze. Imagine. Ngoba nakho wena ochuziwe lokho uyofathi kumele. Azangize kube lula, kwabanzima kodwa if uvumile kahle ngenhliziyo yakho ngobunene benhliziyo. These people bayakulekelela ukuthi izinye izinto zibe lula. Gcine sekwenzeka ezinye izinto nje zigcine sezenzeka. But mina ke ngithi if ade kuwena ochuziwe bangiphuca impilo yami. Kwase kuthiwa okay angilungisa amaphutha abazali. Awalungisa amaphutha abazali uyazondeka ke. Azondwa.
namanje kusazondwa uyakhonjwa ngoba phela from esontweni kuye entweni zesintu. Ngiyayibona ke leyo nto ukhonjwa ngayo wonke khonjwe ngalokho khonjwe ngalokho lowo nalo uyayitapunela la kwena plaza uhleli kwi-chair uyisinqeke-ke manje into engasakwazi ukwenza lutho yatapunwa nje kodwa ngaba strong njengoba ngi-strong namanje. Izinto ey'ningi sengizenzile sengidlulile kukona nabazali bahamba sebelungisile ezinye izinto bangitshela ezinye izinto yabo. So sekuwukuthi manje fanele ngimele-ke isibongo sami yabo. Angenwa nabantu-ke angenwa ikhehla lami elukuthi libuye liqhamuke mhlawumbe sokuthi njengoba ngihleli kanjena liqhamuke likhulume makunento nje eyenzakalayo liqhamuke likhulume mhlawumbe lisho ukuthi yabo ezinye izikhathi ezake zaba nzima mhlawumbe engisasikhumbula isiseduze nomfowethu ongasisho naye yena ke wayethi mangithi mhlawumbe sekuyenzeka lento ametanathi eyena kusoqala izinto zakho hayi uzofika uzoqhamuka lo muntu okhulumayo kumina afika asho ukuthi like last time wathi sukani la nikhona khona abantu abazonibamba inkunzi hambani. Uyazi wagoloza yazi wathi lapho ngaphaphama ngabuye ngabuza yini kade wenza njani wathi hayi ayithi lento zakho nje seyiqalile zithi kuthiwa lana sobanjwe inkunzi asisuke. Uyazi yathi imonto eshaya eyifaka ureverse kwaqhamuka amajita awu2 ephuthuma othi vese imoto ijwayele wabona washaya ureverse ofast kakhulu sabashiya yabo. Nezinye ke igameko ke eziningi ezike zenzeke ezinye zingiphoxile ezingi-embarrassile ngizosho njalo zingi-embarrassile ngoba kade zeke zenzeke kunabantu yabo engizothi bakuyi-level la usuku ukhona mhlambe my dude aqhamuka vela ngitshela ukuthi like okugcinile nje okwenzeka la ngangikhona sasi-introduce ukuthi hawu siyabonga nifikile kanti mina angishongo ukuthi la siyakhona siyo-introducewa kanje eyayiqhamukela yona le nkunzi malanga yami yayibongela nayo yasho ukuthi hawe nami siyabonga ukuthi sifikile ekhaya kanje ngoba lapho kwakuyisekhaya vese kwakuyisekhaya lapho so siyo kwazana kangcono yabo. Hawu yamntana yafika yasho inkunzi malanga abona into enjengalezo mntana ube ngathi nje kuba naleyanto ish. So if you are the chosen one kuba nezinto eziningi ezikeyithuse ukuthi wena impilo yakhe enzeka kanjani walima izandla nezinyawo kodwa usuwenza ukuthi nokuthi hey wena unamanga imali irafu awuthola ngisho ukuthi mase kuthiwa urafu ngawuthole bafana nisho ukuthi ngabe bafana strugglisha kanjena abafana hayi ngeke udla kancane ibatshetha ikhulekani bangibetray abantu mhlawumbe kwakuyindlela ukuthi ayisuswe imali ngoba uma kwaba khona imali ngizobuyela kuleyo mqondo wami wemali yabo. Ngiyagcina ngasazenzanga zonke lezi zinto esengizenzile ukuvusa isibongo sami kahle yabo. Amaphutha enzeka ngiwabuyisa hayi imndeni uyazondwa ngoba nakho uyenza kanjani into kanje sithina sibe sikanje. As a chosen one ngakwenza ke mina aba right namhlanje ngiright nomndeni wami sharp. So lento ingenele yona kanjena shothi bekunesizathu ukuthi abanye abantu bangazi ukuthi unguba ya injalo sobe sixoxe kunye nangelinye ilanga nokuthi ngalimala kanjani kwenzeka kanjani ngize end up e-wheelchair why ngalimala
yabo. Nabanye kungenzeka ukuthi nawe walimala kanti not kwangakona inhloso yani kwakuyinhloso yokuthi uyabizwa. Ngoba mina ngeke ngithi if mase kuthiwa ngilimalanga mhlawumbe kade ngashona. Mhlawumbe ngabe kade ngashona ngenxa impilo eyayifast ngayo. Yabo, ngoba some of ama friends amawanye awasekho. Akuye ama besties awasekho kodwa mina ngisakhona. Ngihleli wheelchair. Life ikhona. Nomfazi nezingane nginempilo. Impilo futhi yeza. Safathi kubuyiswe sonke ke lesikhathi sami njengoba ngihleli wheelchair. Na yonke le uRaf RAF lo alahleka safathi ubuye. Sibuya manje sengifocusile kahle yonke into yami siqondile. Ngizoba yimillionaire basobhana. Subscribe, like, commenteni, sixoxeni, sibuzaneni ngezinye izinto nezesintu. Isonto nesintu ngoba into ehambisanayo le isonto nesintu kuyahambisana. Yabo. Ongazi ogxekayo khomba lokho akhombe lokho. Kodwa ke haya sibongeni mafethu sharpeni.